Ave kuyinkinga nje. Angazi ukuthi sizofaka lonke le rice leli. Okay. Abantu bese bedlile. Oh, wengani woza la. Awuhambe lapho emotweni uyongibhekela khona isipayisi esikhulu nje engifike naso laphaya. Usilethi la ngifuna sisifake la kukhari emakhumale. Hayi ilezi nje yabo lezi ezinkulu lezi zakoHolies. Ngifake ngithanda ukufaka sona ke mina ke mangipheka ave nje senze ukudla kumnandi. Hayibo umyeni wami ubesedlile nje yena angikaze yazi ngimcheck namhlanje. Akasadlule nje naye ukuzongibona la. Manje angazi ukuthi ubesedlile ubani obekwenza ukudla kwasekuseni. Bakakenza mina ngeke kumele ngiqale nje ngenzele umyeni wami ngoba ngiyamazi ugatsheni uma engadlile ukuthi uba nolaka yabo nje la khona nje ngiyazi ukuthi akasafuni lutho nje uqakekile ukuthi ngimkhohliwe hayi imam angani leli iplate leli ngizophakela kulona umyeni wami. No akathandi ukudlela ezitshini kanje. Cha phela ngitshela umyeni wami ngishise ekhaya nje. Yabo leli iplate leli ngifike nalo ngoba ngiyazi ukuthi ngeke adlele kwelinye iplate. Awuhlobo ntombi. Hlobo. Uyabona nje ngisho inkomishi yakhe ikhona la. Umyeni wami. Yekela wena enzela omalume nobani. Umyeni wami uzowenzela yimi ngiyikelele la kumina yena. Sisi. Khululeka nje wena. Mana ke nike nambona nje yena kodwa ngeke kusamele ngimcheck umyeni wami ngeke. No iyeke imali umyeni wami sebenzisa lama tea bag lawa ya imali nje ngizoyenzela umyeni wami ngiphathele yena nje yabo mebila lamanzi le isinkwa lesi ngizothatha lesi esilungile ngala yena ngizomfakela imali le. Laba abanye bafayela ama tea bags ngiphathele ama tea bags yabo lawa lapha eceleni kabatheni. Inkosi phela nalamanzi awasabile umyeni wami for sure la khona uyafa indlala Jesu uyaxeka ukuthi nje ngimlahle phi.